But you are saying as the 123 councillor, we have also wrote down what they have said to me, that councillors we are going to do that, and I'm happy that now, whatever problem that we have, as Fulo Maspala, my premier, hoi hoi, panya panya, will make sure that things are ending. I give you John of Premier, John.
sibuyele ukusethulela obaba bonke ngendlela efaneleyo uzobe seshoyo ukuthi siya kanjani phambili ngoba thina asizokwazi ukuthi siya kanjani phambili. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasephakameni. Ngixolise mfundisi mina angumZulu umvela. Bathi kunabavela abasondayo la. Ngibeke lapho ngiyathemba ukuthi maNazaretha bantwana beNkulunkulu bazobekezela na ngikhansela la yendawo le. Lana ngizothula ubuholi bethu. Sibonge lesikhathi sinazo la. Nethuba lokuthi mina esindodana yakho mfundisi nami asebandleni na wonke lo mphakathi esinawo. Ngoba uNkulunkulu isiphelo sesikhathi ukusona. Lana angizoba muntu ngizoyimosha. Ngoba ngihamba nomkhulu obomphethe obongidala sakafiki kuNkulunkulu lolwazi ngizobiza ongaphezu kwethu ebranchini usekretari ukwasikomrade Dade Jeffersuthi uye mabalane wethu. So la eceleni kwami on the right ngino onobhala jikelele wale Joburg yonke yeCongress ye-ANC utatu sibiza ngale nkulumo yethu Comrade Sasabona Manganyi. So mina ngizothatha lo mic ngidlulisele kuye uzoqhubeka uzositshela ukuthi uze nobani phela lapho. Nami ngiyayikhetha inkosi yasephakameni. Awuthi nami ngibulise abaholi besonto nani nonke ngeke ngimoshe isikhathi because size no premier wethu lo naye azonibulisa njengesonto leyikhona lana eJohannesburg. Sibonile ukuthi sifike lana sizonibulisa nani niyazi ukuthi aniyedwa manithandaza lana nathi sikhona nihlale nisithandazisa ukuthi zonke izinto lezi sifanele sizenze ku-government yethu zikhona ukuthi ziphumelele ngegama lenkosi. So lo upremier wethu uPanyaza Lesufi lo munye lo akhuliswe ubaba yiRigwala. Ya mawufuna ukuzwana naye ukhulume ngobaba yiRigwala nizazwisisana mina no premier. So angifuni ukumosha isikhathi ngifuna ukuthi nginike yena ubaba wethu uPremier Panyaza Lesufi lo asithanda kusonke lana eGauteng asihola kukahle baba Premier Panyaza Lesufi the son of Very Thembakwana. Ngiyakhetha inkosi yasephakameni. Ngithanda kunibingelela nonke kakhulu iy'nkokheli zesonto. Anazi ngijabule kanjani ukuthi
ngibe phakathi kwenu nalaba ngihamba nabo ngiyathemba nabo bajabule kakhulu. Thina bangicela ukuthi ngize la ngathi mina ngifuna ukuya lapha lokhulumo sembeki nje into engisicelayo ukuthi ngize la ngizothandaza naye. Ngifuna ukubonga kakhulu mfundisi ukusithandazela, bonga kakhulu nokuthi nisamukele. Lokusibili nje ukuthi ngathi ngindunankulu yala ekhaya eGauteng but angizanga la kaShebe ngizoguca phansi nami ngibe njengani, because ukwa undunankulu akuphelelanga if ingafinyelelanga la kuhlala abantu khona, abantu babakhona bayathandaza. So ngize nje ukuthi nami ngibe phakathi kwenu ngazi impilo yenu, but phezu kwalokho ngiletha umasipala nala ngisebenza khona ukuthi inkinga zenu beyinkinga zethu ukuthi sazi ukuthi sicasula kanjani. Akamasipala bangichazele yonke into eyenzakalayo la. Ngiyathembisa lento lezi basitelile ukuthi ngizenze. Isikhathi esipasesihambile sivumelana kahle sizazi zokhuluma nenkokheli lesonto ukuthi sebenza kanjani ukuthi siqhubekile. Kwanamhlanje nje inhliziyo yami ixolile ukuthi nami ngingafika la ekhaya, angifikanga kuphela, ngifike ngizothandaza ngingathandazela nami. Ngiyasibongela. Okay, ngiyabonga. Kuphakama sabela wena yamkila yalazizi seyizive Jeremiah 30 verse 7. Jeremiah 30 verse 7. Kuphakama sabela wena Funda incwadi. Hawu
lukhulu lolu suku. yeke iningi. Hawu lukhulu lolu suku namhla emzini waseSandanezwe. Hawu kanti nathi singabantu. Hawu kanti nathi siyathandwa. Inkonzo sivaliwe babu uPrem amahubo 148 uzongifundela uverse 18. Amahubo 145 uzongifundela uverse 18. Izithelo azage zage siyabonga baba uPremier ubuhlakani lokuphatha abantu. Mawuphetha abantu awuhlali la eSandton ugcine khona kodwa uyehla ubuye esibantwini obaphetha ibonkosi ubuhlakani lo. Futhi uNkulunkulu lona unyazi lwezulu uNkulunkulu ozama ngayo yonke indlela yokuthi anilekelele ekusiphatheni. Funda incwadi Amahubo 145 verse Yeah. 18. ya uJehova useduze nabo bonke, uJehova useduze nani nabo bonke abambizayo. nina njengoba nizela nizobiza uJehova ukuthi anilekelele useduze uJehova kini. Bonke abambizayo ngeqiniso. Mali imbiza ngeqiniso wafika uMatamela ngizoxoxela. Qhubeka baba. Verse 19. Ya. Uyakwenza intando yabamthandayo, uJehova ufeza intando yabamthandayo. kanti ababi bonke Yeke. ubabhubhisa. Yeke abekho babila. Ngibonga ubuhlakani baba uPremier. Bokubona uNkulunkulu. Iqembe elithile. La bese liphelile induku. Angiqondile khona uxabanisa abantu esontweni. Bese liphelile induku. Yishumi leminyaka indebe ayibona. Kwase kuba khona oshebayo wathi hayi khona nina ilahleke khona la ngaphambili yani kuNkulunkulu wasebusheni bamaNazaretha niyoyithola indebe. Bahamba bafika onyazini bafike bathi baba siphelile induku inkwankwa asilambanga siyafa. Akubonga unyazi nasezulwini. Yathi inkosi yezulu nomhlaba hambani bantu bami nizongena kuma final. Bathe sebengenile kuma final kanti bazodlala nalo lelo qembu lelo abazoya nalo kuma final kwi league. Lela qembu labathela induku. Lathi manje bathela induku bethuka. Bathi ayi kusho ukuthi
Isibusiso sonyazi asinamathela ngakithi bakuyile enkosini embuza. Yayisembuza inkosi yamaNazaretha. Bafike bathi, "Shembe, cha, hayi bazoshaya laba bantu kufinal." Ithi inkosi yamaNazaretha ayikho. Tshintshani lo bambayo. Yasethi scheme into yasezulwini. Nikhona. Lusethi scheme yasezulwini bathi tshintshani lo bambayo. Bahamba bafike bahlala. Hawu, bayithelile. Hey bakhona. Maningi. Ayibonge inkosi. Maningi lesonto. Ngibona nophemana kuye bakhona. Ayibonge into yasezulwini. Ufika uMatamela ke. Premier ngoFebruary. Ngithe ngibongani ubuhlakani bokubona uNkulunkulu. Lento eniyenzayo la nehle nize kithi ukuhlakanipha lo ngeke ungiphathe ngihlale emkhukhwini wena uhlale esandini. Mawufika ngivala umgwaqo ngigubha umgodi. Ayibonge Nkosi. Ngenzela ukuthi upanyaza angafiki. Kuphela umgodi. Zishaya amalamba ahlaza imoto le sibe sishisa matha. Kodwa uNkulunkulu lo enize kuye usebenza into ongakazi uyibone ukulekelela leli lizwe ukuthi liphatheke. Makufika uMatamela lapha babe khona abanye ngibabonile bengihleka la emuva. Iyabuza into yasezulwini Mongameli. Angithi ngixoxela nina ningeke. Nabanye ababengeke. Ngiclezela kokwanzile bafana besonto. Mongameli uzokwenza. Uthi uMongameli hayi khona inhlangano esiphethe nayo esenze umshado nayo siyaxabana nyazi. Hawu nibangani? Cha lana sinenkinga lana. uDonald Trump. Ngikhuluma kahle. uDonald Trump uhoxisa uxhaso lwemali abakade sixhasa ngalo zokusilekelela kwingculazi. Ithi inkosi wayekhona umfundisi ufakazi wakho. Ithi inkosi yamaNazaretha awu manje nithi ngenzeni mina? Cha baba ngikhuluma into yenu yasehofisini le. Baba besibona ukuthi thina asikhuphuli VAT. Ngikhuluma kahle madoda zonke. Angithi nakuyi SMS yangena ethi nge-1st zika May you will pay more. Ngikhuluma kahle Phatisa. Luthunyazi. Hawu Mongameli bangathi abantu besihlipheka kangaka uphinde ukukhuphule lento enenithi iVAP uyikhuphulelana lento. Uthi uMongameli mayeza la uthi baba ngizocela usizo shebe. Uthi ke mayesi kuMongameli uthi sizohamba ke siyoxoxa nalabo kodwa siyalwa. Luthunyazi ngiyakuthibisa. Uma ikhuphule abantu bakho bayahlupheka. Esikhundleni saloko thatha lo 350. Bulala lo 350 wakha amathuba emisebenzi ufundise lezi ingane. Ayibonge Nkosi. Nikhona sonto. Anithengi zosonto nathi madoda. Nithengi zosonto nathi. Kodwa sikhuluma indaba engaphakathi kini. Ithi inkosi yamaNazaretha sikhuluma ngoNkulunkulu olwela leli lizwe ukuthi libuseke. Ningathi manje sibona sihleli la egangeni ngicabanga ukuthi mhlambe akukho lutho esilwenzayo ukuthi leli lizwe nikwazi ukuliphatha. Cha, kuningi unyazi lwezulu alwenzayo ukuthi leli lizwe liphatheke. Wahamba Mongameli. Wahamba sithe siyezwa wangena ama-SMS athi next week on the 1st of May you will pay 0.5 more. Thina esasikhona simuzwe ekhuluma sathi le ndoda emzwa uNkulunkulu uthele. Kodwa sithe siyezwa senza kuthani ireversile inkosi inibusise. Sifuna ukunitshela ukuthi sijabulile ngoba phela amabhondi abantu ayicisha adliwa iliyantela licishe nayenza. NinoNkulunkulu kwasuka abantu la. Thina ngizohlala phansi. Kusuka abantu lana
bayase bazenza inhlekisa bayawela bangaphesheya bathwala imithwalo bafike bathi hey kodwa uShembe iqili uShembe iqili nezwe bathwala imithwalo bathi thina eSouth Africa siyahlukumezeka sizocela ukuba ama refugee athamadla gusha hayi kulungile sizonimukela ninjalo babamukela babenzela zonke izinto kanti uShembe uthumela umongameli ukuthi ahamba yena nikhona umongameli elalelizwi lonyazo wahamba ngoba wathi mayephuma ekhala umongameli ukuthi manje le ndoda njengoba inciphisa uxhaso senze njani lothi niyazihamba ukhulume nayo uTrump kwasuka abantu laba gijima bayile phambili uShembe uzonamathela kumatamela wafika umatamela lapha bamenza inhlekisa badlala ama video izinto ezihlekisayo saba yihlazwana niyezwa kanti uShembe uthi kusindi kwemqubeni namhlanje izolo sizwile kuthiwa ithandane enkulu azixabananga kusho umuthuli uDonald Trump neElon Musk bangcwele ufuna sikhuluma amaqiniso namba abaholi bethu phambi kwethu bakhona abantu esontweni hey siyanibonga bafana bokuphatha umhlaba mangabe nibe nenhlanhla ukubona uNkulunkulu kubalulekile lokho enikwenzile ukwehlala izekithi ningathi mangabe sekusondela leza nsuku bese niza negiba gogo betbalala ngazo nami nje salwa sami silala ngalo mhlambe esinye sinekhanda la futhi khona ugogo nje unekhanda likaPanyaza lala yazi iskipa ayo ngiyasesini kodwa siyabonga mkhandlo omkhulu wasezulwini lokhu engikhuluma lana kuwumsebenzi onyazi niyezwa namuhla njengoba ngikhuluma ukuthi unyazi lwenza umsebenzi omkhulu wokwenza leli lizwe libuseke namhlanje ebusuku nale ndoda engumfundisi asizukulala siyahamba kunenhlangano enkulu yamatekisi eSoweto efike onyazini njengoba kade lukhona lapha kuFebruary bafike bathi baba sesikhathele siyabulalana isibhamu sidla umuntu imizila ayilawo ngikhuluma inkinga yakho Panyaza ngilekelela wena mfowethu uthe uzosonda ngifuna uphume la uyikhona somzamela umNazaretha amadoda simzamela umNazaretha nomkhaya mafika lamadoda baba sesikhathele ngiphethe wena inkonzo baba sesikhathele siyabulalana sidubulele siwabulela abantu esesibabulele bo98 sesikhathele nyazi lwezulu sicela usilekelele angithi ngikhuluma ngokuhlakana ukubona uNkulunkulu ukuthi nizosizakala manje zini lutho nyazi bemfundisi laba abantu bazocela ukugezwa bathathe nibageza kusasa nje Soweto manje hleli nje ningenzi lutho mphathiswa ungafika lapha eDube uzobona sogeza abantu bakho bayakuhlupha abantu bamatekisi nakho ke kodwa siyabageza kusasa sibenza babe amakholwa kusasa sibenza babe amakholwa uyabona ukuthi uShembe wenza umsebenzi omkhulu kangakanani umsebenzi onyazi lo sikhuluma ngawo usithumele kubaba nabefundisi ukuthi sihambe siyogeza laba bantu bayeke ukubulalana bayeke ukubanga imizila igoli libuseke siyabona niyazama nokuclean abafowethu namaphodoli imoto zethu ziphelile amarimu kodwa niyaza cha bangcwele nami bengiphakamela ukubonga kumphathiswa nethi bahamba nalo sengathi uNkulunkulu angaba imbatha uShembe mayithandaza akawuvala umthandazo engasho ukuthi ucela leli lizwe libuseke nabaphethe ikhundla ucela ukuthi uNkulunkulu abembathe babe neqiniso ekuphatheni abantu inkosi buseni kuzwini
Siyabonga bangcwele, siyabonga baba mfundisi. Ukuselekelela. Ngokusimukelela ubaba uNdunankulu wethu. Aw, uNtomdala. Sinjene nje. Yokuthola sinjene nje kodwa ithemba lethu likunina. Ithemba lethu likini ukuthi nizosibuka. Niyasazi ukuthi sikhona. Namhlanje usunesiqiniseko sokuthi bakhona abantu abahlela phansi eDorfantini endaweni nje ephansi. Sibonga nje ukuthi nizehlise nehle phezulu nizohlala nathi asibhinqa amabheshu. Singelutho nje. Yawazi umuntu obhinqa ibheshu into engelutho. Makufika inkolo yabacolonizer lelizwe. Bafika basifundisa ukuthi uma ufuna uba umuntu ophezulu kufanele uyeke isiko lakini. Basithatha basifaka kweminyama ihlathi. Siyathukuza ke manje bawuthi ukhuluma ngendaba ukuthi hey ubhinqa isidwaba athi umuntu siyanuka isidwaba. Hayi coloniziwe. Kodwa ithemba lethu likini bafowethu ukuthi ngizawusidakula. Nitshela abantu ukuthi hayi okuphelele ilokho ozalwe uyikhona. Ngoba namhlanje sinto singaka nje. Shumela ivangeli lokuthi uma uyinsizwa yakini wondla kini. Usugqoka mfowethu isutu uzuqethuka iqephuke yenze nje isutu umama kadlile ekhaya. Izingane azidlile ekhaya. Umuzufile nendlu yodaka ekhona ivalwe ngamahlahla. Kodwa izekona ufaka iFabiana. Gqoka iFabiana. Hey. Sifuna silindele lokho mfowethu. Nizosibuka yabona nje sikhuluma nomphathiso nomphathi walapha ekhaya. Bakukhathela kuphela mfowethu. Mawuya lapha nje ngeke ungene lapha. Ngeke nje ungene lapha yana. Ungathi uyafika njalo ngamasabatha siyakoklina le inkinga lapha. Njalo ngamasabatha. Siyakoklina ukuthi sikwazi ukhonza uJawu. Kodwa unyazi loNkulunkulu bafuna. Lezi nasengitshele zona izinto eziphathekayo. Phela iGypsy isandokuwina kodwa anizwanga. Anizwanga. Aphephisane amabhakabhaka hayi phephisane bafowethu. Angiyona mina ibhola bafowethu. Kodwa nje basho unyazi. Bathe baba manje labantu bayashayana bethile manje. Wathi hayi qala niyodlala neSandawana nisishaye. Bese nibuya khona nizothola manje nishayela. Baba manje basithele wathi hayi. Lalela manje shithi goalkeeper. Shithando bambayo. Siyabonga bafowethu. Sibonga umsanje wenu ukuzoselekelela nizosibuka la sikhona. Sesiyazi njengoba nje mfowethu asiyikolala manje. Kodwa siya emsebenzini sithunywe unyazi asiyogezela babantu ngoba abanye bafe bephethe ibhaka. Basaziphethe abanye baziphathisiwe sebefile. Kwathiwa ahambe yolwa impi kulomuntu wakudukula. Lo muntu inkinga yomuntu mayeseshonile umnika isikhathi akahamba ukubulala abantu. Akuvuki lo file. Kuvuka umoya wakhe ungene kophilayo. Ebese yobulala omunye. Nalo futhi ngokunjalo uzothi na angafa bathi abantu semulela umfowethu kuvuka omunye umoya uyobulala omunye. Siyako unyazi phambi lesisanda lezo. Ukuthi izwe eniphethe kakhulukazi wena kuthi umdala yokuliphethe uNkulunkulu akabe ngakuwe mfowethu. Ubambene nenyathi ngempondo. Ubamba inyathi, yazi inyathi buffalo. Ungayibamba ngempondo kodwa. Ubamba inyathi ngempondo, phela abantu baseGoli bahlanu bebonke. Asike isithude ko. Ngisabaza kodwa sisona isithude. Mawuphethela kwabantu ngokuthandaza, Nkosi ngiyavuka ngemsebenzini. Nkosi ngiyabonga ngishayisile. Ngicela ungiphe ukuthi ngikwazi ukucabanga ukuthi abantu baphathwe kanjani. Ungathi ngokuhlakanipha kwakho, ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Kodwa sibonga nje ukuthi nibe zonyazini. Nize nizosho ukuthi nyazi lezulu sikhona. Siyakwazi. Ngicela ukuthatha ke leli thuba masishane ngiye kubaba umphathi walapha ekhaya, usokhaya wethu asho ukuthi uzokwenziwa njani ngoba
cabanga ukuthi uyena ophethe lokho akuphethe angifuni ukungena lapho kodwa uzosho nje ukuthi uthini ubaba uLisofi uthi uphathele ini ingane zakhe lelo zwi nje alishoyo aliphathele ingane zakhe liningi kuthini. Ngibonga ngoba ubaba uLisofi useshilo enkulumweni yakhe wathi uzolakha ithuba lokuthi ahlehle hayi namhlanje kodwa uzosipha ithuba mhlawumbe masishada ukuthi sohlala phansi siuholi besonto sibuke ukuthi sisebenza kanjani. Kuningi futhi kuningi akeke into angakazuyibona kodwa uma ungasipha lelo thuba siyothokoza ngoba even imizi lesikuyona eyakhile siyakhela ushembe ayike ezinye even le entabazo la kusetshenzwa khona sisenkingeni ongazuyibona izwe lethu la colonize wake ngeke sho kodwa amathemba ethu akuningi ukuthi nayo sikhululela le yandawo akwazi ushembe ukukhonza kuyona ukukhululeka ba ngifike amazwi ukuthi ngakhuluma ukuthi ngoba ngihamba nalaba ngiphethe nabefundisi right ukuthi angizake ukufundisa la ngizotakeka khona isizulu sasaphume kahle ngicondela lebali ngibingelele futhi uManazaretha Walk amen. Inkosi yasePhalamende ifikile ngokwa esikhathele lokuzoyisho umfundisi sinisana kahle nge-leadership yana bathe bangibiza ukuthi khathela sinenkinga kade sibambisa angizongena kakhulu kulo sakwenzayo njengoba ngiqalile sathubeka but lokuzoyisho ukuthi mfundisi mawubona laphaya wathi bakamehlo wathi laphaya webhayi iphethe ama-sweets ngithe uma ngifika lana sinokuthi bambisana nokuholi ngathi ngifuna nendawo le angisende ama-steps siqalile ngithi sonto ngiyayazi ababala bayazi ukukhuluma ngani naleya mbondo leya ilaphaya sibonge ukubambisana and ngoba nginobhuti omkhulu la ngicakeka khona ngizomfonela ngithi futhi laba udulama bayathandaza babiza uNkulunkulu babiza uNkulunkulu maba isizulu siyabaleka when they call this God that they pray and say uphenya banyaza Lisofi phatha abantu kahle so bathi masiya laphaya asabe namadazini sisayenze step number 1 ngoba ngaphaya okhala ngakho ngisayenza inhlelo zakhona nebrasa sizawuthola la kwamasipala besite so sizoya kule le enkina yomfundisi izawuphela ayijabulisi ngoba into eklinwayo akusinto engiyithandayo mina esikhansela so ngokwamanje silethe namadazini xa siklina ake kube right siyongena kuleya esibili makuhlula yokubuyela kubhuti umdala umdala bayangihlula uzobabiza bonke uzoba nesicazululo la sinikeze nje isikhathi angeke ngibe mude ngibonge nokuthi ngize la ngiyathemba ukuba ngaleyo mini ufuna kuholi balelo khandi nokuholi noprovince nayo ubanyaza hayi one message la ku-engine uzophendula la one message down ku-engine uzophendula and kuzonyakazeka sinciphisile ukuthi singezi sigcwele sithe paranyana labo bhuti bethu bayathanda la emanye amajuzi enze ukuthi bangabe right bana siyenkonzweni so baletha nawo
sizabaletha nabo ungathi iyafuneka le ngiyayithanda leso sothi sizobaletha nabo baphume kule juice zabo babereke ngoba leadership yonke ayifiki lapha bazalona bonke ngibonge lapha ke kube kuliringa chivenda lolimu Siyabonga kakhulu Bongcwele. Akake sibhekisa amehlo ezansi. Lapha ya khona iziphathi eziphatha ezisa Siyabonga kakhulu Bongcwele. Baba uNdunankulu nomkhandlu wonke baba ukhansela uMbengwa egameni lika baba walapha ekhaya obhekela umzonke wonke lomsebenzi obhekwela baba uMshumayeli uMkhabela nomkhokheli uMamncwangu abekho njengamanje baseswazini enkonzweni basonyazini nami ngikhona kodwa ngaphoqwa isimo salomsebenzi wakusasa kufanele sibuye size la bathi ke angibabongele kakhulu ebuholini bonke benhlangano bekhansela yalapha ekhaya ukuthi bayanemukela egameni lonyaze amen babonga kakhulu bayaphinda phinda ukuthi nje nehle nethi nje baphushwe lesimo esibavalile ekoneni ukuthi manje lapha inkinga ngabe sivula ispeaker bazikhulumele bona inkinga nje moseswazini niyalwazi ke nilodaba wabona nje wangena ePort Harcourt beqala ngale amen angizaxhumana nomuntu ose South Africa mawuthi ufaka u200 uthi ufonela umuntu uthi hallo niyaphila uthi nyambo 200 uhambile kubona baye mina bangisesozeni vele ngithatha amafoni ami ngafaka phakathi ngihlalele phansi ngoba vele ngeke ngenalo imali ungagcina usebenzise 10,000 mawuthi ufuna abantu bangala manje ke ekule gameni likaMshumayeli uMkhabela walapha ekhaya uzobuya futhi ngicabanga ukuthi uzovala umhlangano ebese exhumana nani njengoba sikhuleka inini ukuthi sicela isikhumbule isakhele isikhathi sihlangane siyozimelela kuye nathi asingqongqoze dawo sondelane uJehova unyazi luyeza ngomhla ka28 luzobe lulapha ya emzini walo okuthiwa kuseThemba lethu eDDR kodwa bazoza abantwana banitshele ukuthi nakho ke la sekukhona ukuze inhlelo zonke zihambe kahle cela singalahlekelani sitamane sixhumana njalo sicathulisana kodwa nibe ngibonga egameni likaMshumayeli uMkhabela walapha ekhaya nomkhokheli walapha ekhaya uMamncwangu ukuthi banathi kodwa bavaleleke ngale ngaseswazini basenkonzweni izovalwa mhlambe namhlanje inkonzo bese behlehla nyova kwabuye beze nganene miningi ke imicimbi ekhona kodwa bazoza bayichaze kuba ukhansela ngoba basebenza hand in hand nokhansela futhi basebenzisana kahle sicela nje ukuthi singalahlekelani bafowethu ukuze izwe leli nikulona ngoba inamasela asibhilideni athina esihlale emaplazini nje angazi ngizosisiza kanjani bafowethu abasuthi bayekula bashaya inhlamvu nomuntu ulele ngesisu bakushaya ukuqoshe naye
kodwa nima ngasisiza ngoba ayisahluphi thina kuphela isihlupha wonke umuntu nje manje siyacela nje ukuthi kodwa ngokusuka la alingabe salahlekelana bengibonga nje egameni likaMshumayeli umkhabelo lapha ekhaya nomkhokheli lapha ekhaya uMamncwango ukuthi bayanemukela ningathi asifike bengekho abaphathi bakhona cha sibakhona amen siyabonga Thola kwindaba